Yazomsiza wasenginyenye kanjani cabanga lento yenzeka nje ngiyabheka ngithi sengifaka nje isuphu ebhodweni ngivele ngalivala ibhodo ebedelela Manqele uthi uyangifonela ngiyibuza ukuthi umfoni Manqele kwenze njani manje uthi uzongidungula ungidungule kade kuthiwa ngiyagulani mina kade uyazi ukuthi usongedelela yabona nimsiza ukuthi isithunzi sami ngingaqoma sikho ngoba kube kuthiwa nje ngaqoma buzongivikela lapha akuyekho umuntu ongavuma intombi ekethwini isinqase nje angithi ngabe usuyangilela nje manje ngaze ngayisola msitha ngoqoma ngangani mase ngisaka ngakumanqa nginyine kangaka mina nje ngisheka iqona nje ngiphakeli ngicela ukufuka etoilet ukudla angifuni ngabe nje mina akalomfana ngifanisa nenja mina ngifresh kangaka ngabe sinqase nje mina ngoba ngumzimba omuthule nje inje ngoba uciche kanjena nje nanasinqamne sicithi mina nginesinqase kabi hawu ngani ngaze bangingoma lapha mhla ngithethe ngisekumkongenisa umdethe ngoJanuary athi fresh isikhako atayibhuqa mina ngifresh mina namna sinqa senje ngihlanyela lo mfana yabona emsiza ukuthi ngampasa kufanele iqhube kushele manje lapha ngizogcinisa ngibhodisa inhliziyo yami ngoba kuyadingeka ukuthi ngibe nawo umuntu engimthanda njengawe khona uzokwazi ukuthi ungivikele lapha bezoba nakho ukusaba ukuthi uma ngibhola kangaka uzodina umsisi manje ubhola ngeqolo lokuthi akunayo umkhulumeli hey umsisi vele uye kushela uMambomvu awubuza ukushela futhi lapho ngizokutanda nawe uqinisa amagama phela nawe uye ukushela nje ngathi uyagxuma wena futhi awunalo nezolipholile phela nawe brasha ufone ngoba idokholike ngibone ngamehla akhe eshintshe njenga kaJob ungalokhu ukushela amehla aqinile ngathi uhlinza imbuzi hayi Manqele ngabe kayenza yonke into kuthiwa useduze kwami bezokusaba kuhloniphe futhi umuntu yahlonishwa eyazi nganyanya msizi yezwa awuqale phansi awukhulumi nomcebe ukufundisa ukushela ngakini amazwi apholile namazwi onza ngigcine sengikuthanda lamazwi ongishela ngawo awangenzi ngikhutshukela ama feelings